Yesu Kristu inkosi tata. Ndiyaxolisa ngodilita. Indlela esendayibeka ngayo andiyazi ndiyibeka ngale ndlela kahle. Ndiyi-teenager tata ndandisitoti kakhulu, ndisitoti. So ndade ndagqobhoza apha esileveni, ndafakela cici kuthiwa yi-chin ring. Fine ke kwakudalana noko ngoko ndalikhupha ke, ndaye ndakhonza ke. Hayi ke emveni kweminyaka ke ndalilahla, ndeva mos nobungqina babantu, Sister Nonkoliso, uba indlela amacici nee-fibres neekhowuthi, so ndalikhupha nje ndaliyeka. Kuthe ngoJuni, ngoJuni, yes, ndaphupha ingathi ndineqhakuva kule ndawo ndandigqobhoze kuyo. Xa ndisithi eli qhakuva kanti likhulu, ingathi ndaligqabhuza. Xa ndisithi ndiyaligqabhuza kwaphuma iqokobhe nje, into engathi i-shell, vele isuke nje ize. Xa ndisithi phantsi kwayo kukho iinyoka ezisongileyo. No, ndothuke, ndiyoyike kwamna, ndiyanjonga umzimba. Hayibo, kanti ixesha lonke ndihleli kunenyoka kanti kule ndawo ndindandigqobhoze kuyo. Ndiyethi cici ndaliyeka kudala, kanti andiyazi ukuthi ndihamba kwinyoka elapha kum. Ndicinge nyhani xa ndicinga aba bantu babendigqobhoza phaa, ingabelungu. Abelungu abanethatu, bazibhale nasebusweni nje yonke indawo, babe namacici nje nendawo ezoyikekayo. Ndicinge nyhani uba yeyi, kwaba bantu phofu nje kulaa ndawo kwakumnyama, nakulaa ndawo ndingeniswe kuyo ndandigqojozela kuyo. So ndiyicinge nyhani uba yeyi, ndainstola nje ikhowudi yobumnyama apha kum, kanti ndingazi kanti ndifake usathane ubuqu, inyoka ilapha kum ngaphakathi. Ndithe ndisethuke njalo ndazibona ndisecakwentsimi enkulu, ndime nawe tata. Ingathi wena ayikatyalwa le ntsimi nje plain, ingathi wena uthi ke ngoku uba uyafuna ukuba le ntsimi yakho ibe rich. Ndithe kanti ingathi ndiyaphendula ke, ingathi uyisense impendulo yam apha entliziyweni. Ndiphendule ngentliziyo ingathi but uyiva impendulo yam. Uthi ke nake yinkcenkceshele ngamanzi amhlophe. Ndithe ndisamangele njalo amanzi amhlophe, kwehla isandla phezulu. Sifike esi sandla sihle ezulwini sindinike eli pheyile. Ndilithathe eli pheyile. Xa ndithi phakathi kweli pheyile kunamanzi amhlophe, a-thick, ingathi bekuhlanje isitatshi, ingathi sistatshi. Xa ndisithi ndithi kulaa manzi uba ndizigoba uba ndithi ndizonkcenkceshela, ndothuka ka ndisithi yho, sokumile umbona apha, igathi i-thick, like i-rich, i-green, intle nje umbona, into etyalwe apha. Ingathi ndimangale, nawe umangale tata. Emva koko ndothuka. Jesu Kristu enkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ngithanda letha ubufakazi uNkulunkulu into angenzele yona. Kuthe sizongena emkhosini lo kaJulayi, umfana wami ubengasebenzi, esenesikhathi aqeda esikoleni. uNkulunkulu wenza isimanga, singena nje wavele wabizwa, useyasebenza, warejistwa ngalelo langa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizohlala ngibheke kuye ngoba yena wazi konke ngathi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Ngiyabingelela nomndeni wakho wonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyathanda ukuthatha leli thuba baba lokuthi ngilethe ufakazi bokubonga uNkulunkulu ngalokhu angenzele khona emveni kokuba ngivumele izono zami leli viki elidlule. Ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu oqala ukuthi angenzele lelo thuba lelo, ngoba bekuyithuba belokhu kade ngilikhalela ngifisa empilweni yami ukuthi lifike. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi igcine lifikile. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi emveni kokuthi ngivume izono zami ngizizwele i-peace engingayazi ukuthi ngingayichaza kanjani. So ngisamangele namanje, ngimangaliswa ukusebenza kaNkulunkulu. Ngizwa enye i-peace engingayazi, engingikwazi ukuyichaza uNkulunkulu angenzele yona emoyeni wami.
ngizizwa nje ngilaphekile kakhulu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba nomndeni wakho wonke ukuba nimlalele ukuthi nisifundise indlela yeqiniso. Kuncane okwethu ukubonga masibheka imisebenzi kaNkulunkulu asenzela yona usuku nosuku, umzuzu nomzuzu. Ngempela inamandla le nkonzo, and ngingathanda no-encourage-a nabanye ukuthi bayenze ngoba ngempela ikhona i-breakthrough kuyo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyaxolisa ngokuthi ngelula isikhathi ukuthi ngingafaki ubufakazi. Bengisamangele ngempela ukuthi uNkulunkulu kanti ukusebenza kwakhe kunjani. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, angiphezi ngiswele imilomo namazwi okubonga. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngathi nganibusisa kakhulu nomndeni wakho egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga ngey'mfundiso zonke enisipha zona, ziyaphila. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba. Ngicela ukudlulisa nawo umlayezo engicabanga ukuthi ungabasiza abanye. Nginomntwana oneminyaka ewu-5. Ubethanda opopayi kakhulu. Ebabuka kuseni, angababuka ekuseni kushona ilanga. Manje kuthe ngimangilele ngamphupha. Ngimphupha uyavuka ufuna ukuvula i-TV. Sengiyathetha ngithi nayi ungavula i-TV ngalesikhathi silele manje sebusuku. Ngeke kudlala i-TV sibe silele. Hayi umntwana akhale ayivule. Mangaba ayivula ngibe sengiyayicima, alwe, aphoqoze, enze lezi zinto ezenziwa opopayi, aphoqoze labo popayi laba mapower bani labo popayi laba bemlingo. Meyiphoqoze enza lezo zinto lezo, mebuya kimi agiklize kimi, angidovadove, esesindla ngalamandla akhe. Bese ngivele ngiba nalamandla lawa nami avela angifikela, bese ngiyathandaza, ngimthandazele ngithi uJesu Kristu inkosi. Bese yena elwa ethi usho lami uJesu Kristu inkosi. Mesho njalo bese ngiyambamba ngimcindezela phansi, ngiqhubeke nokuthandaza, ngibe nalamandla lawa ebengivele ngawembatha nje amakhulu. Nomthandazo lona nguthandaza ngekhulu ithemba lokuthi impela ngiyalwa nalento. Ngathandaza mangithi ngiyambheka ngimcindezele phansi, ngimthola ebusweni akasiyena, usemubi nje ngathi izombi nje, into esabisayo. Ngithandaze ngingayeki, ngithandaze aze athambe umzimba lo buqinile, athambe udedeleke, uthambe uxege. Bese ngiyamthatha ngiyamgona, ngiqhubeke nokumkhulekela, ngikhuleke kuze kube ngiyaphaphama ebuthongweni, ngiphaphama ngisakhuleka, ngiyaphimisa umthandazo. Hayi bese ngiyaqhubeka ngikhuleke sengikhulekela yena umntwana. Ngiyacela ukudlulisa lo mlayezo kwabangakakwenzi bakithi. Abantwana singababukisi amapopayi, asingababukisi opopayi. Opopayi banemilingo kasathane, imilingo emibi. Ngiyacela singababukisi. Kwayimina nje ngicinile, ubebagcina nje izolo ngoba ngivuke nje namhlanje nami bengingazi, ngibonile ukuthi sexwayiso lesi sokuthi abantwana abangababuki opopayi abalunganga. Ngicela singababukisi abantwana opopayi. Noma ngabe bayakhetha kuthiwa khona bokufunda khona banjani, bayefana, banemlingo bonke. Upopayi nje makupopayi, umntwana akangawubuki upopayi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuMphostoli uNtsibande, kumama uMphostoli uNtsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Nakubazalwane bekhaya lezwi, nakubazali basentabeni kaJehova uyabonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngethuba angibusise ngalo. Baba ngithanda ukuxolisa kakhulu nge-VNN. Ngiyambonga baba uNkulunkulu osisizile ukuthi sibe nawe. Siyabonga baba ukuthi uyasibekezelela. Baba ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu nganabo ubufakazi. Ngithandazile nami baba ngabaseRoma 10 verse 9.
Ngisathandaze ngaye nge-first day ngithandazile ngoba la sihlala khona kwakade kunamathuna, kwaklinwa nje kule ndawo kwase kuyakhiwa. Manje baba ngisathandazile ngabase-Roma 10, uNkulunkulu wangikhomba umbono ebusuku. Ngabona nje kuvuka umoya omkhulu, kuphakama abantu abadala nabancane nezimpahla. Kwaphephuka nami ngikhona lapho phakathi. Lo moya usiphephula usilahlela ngaphandle kwale jaridi. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi abase-Roma 10 uma ukhuleka ngaye wethemba, uNkulunkulu uyakhona ukuklina umuzi wakho, uyakhona ukukusiza empilweni. Ziningi baba izinto engizibonayo ukuthi since ngithandaza ngabase-Roma 10 ziyacala ziyashintsha, kuningi lokushintshako. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kunezinto eziningi beziwuhlupha umoya wami ngingenakuthula, kodwa baba since ungitshelile ukuthi angiqale ngibhale, ngoba nami ngithe ngiyabheka ngabona le date ngathi hayibo i-date ekude kangaka, ngize ngathi ngiyobe ngisaphila ngale date. Kodwa wathi uma uchaza ukuthi hhayi i-date ibonakala iyinde kodwa imfishane. Ngempela babe imfishane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ngithe uma ngiqala ngibhala ngiyezwa ukuthi kunezinto eziningi ezehlile, bekungalaleki nala kulo muzi. Sengiyakhona ukulala baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyanithanda bazali bami. uNkulunkulu kwangathi angasigcinela nina. uNkulunkulu baba uninike inhliziyo emnene. uNkulunkulu uninike inhliziyo yokubekezelelana. Kunzima kusebenza ngabantu, kodwa uNkulunkulu unikile le nhliziyo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba. uJesu Kristu uyinkosi. Baba Sibande nomndeni ngiyanibingelela, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngicela nje ukuphakamisa amandla Roma 10 verse 9. Baba abantwana bami abafuni nje ukuya esontweni, bayanqena kakhulu, bayanqena nje, bashona ngapha nangapha uma kuyisonto ngithi asiyeni esontweni. Kodwa ngithe uma ngibona ukuthi hayibo kuzoze kuphela amaholide abantwana bami bangayanga esontweni, ngabayela sebelele, ngifike ngamunye ngamunye, ngifike ngithandaze kuyena uRoma 10, ngithi akasho emva kwami. Basho ngihamba ngamunye ngamunye. Engathi uma sivuka ekuseni, kwakumgqibelo ebusuku ngibashisa. Uma sivuka ekuseni ngithi isonto njalo siye esontweni, bavuma baye esontweni. Ngambuka uNkulunkulu ngathi hayi uRoma 10 uyasebenza ngoba uNkulunkulu wafika futhi wenza okuthize empilweni zabo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba umfundisi ngalo Roma 10 owasifundisa yena. Ngaphinda umntanami engawutholi umsebenzi, ngathi hayi ngeke, ngezwa nje into ethi kufanele ngimkhulekise uRoma 10. Kwanokuthi kodwa futhi ave bengafuni indaba yomkhuleko, bayawuvila phela. Uma uzomkhulekisa nje umuntu kufanele umcele kahle ngoba uzabona ngathi uyambambezela. Kodwa ngavele ngathi Nkosi ngifuna kodwa ukumkhulekisa. Salala ngiplanile ukuthi ngakusasa nje ngizomkhulekisa. Kwavele ngambona ekuseni evuke eza kumina ezothi ma ngi-depressed, ngixakekile, le ndaba engawutholi nje umsebenzi, ngizwa nginengcindezi nje ma. Ngavele ngabuka uNkulunkulu ngoba ngavele ngasho ngaleso sikhathi ngathi sasizothandaza. Sathandaza uRoma 10 wangomhla ka-18 May nowangomhla ka-25 January. Sawuthandisisa silandela amazwi akho baba umpostoli. Sawenza ngesonto, kwaba uMsombuluko lwesibili, ngoLwesithathu wafonelwa emsebenzini la ePlapulayele khona, kwathiwa akeza azoqala umsebenzi, uyahamba nje uyaqala mhla ka-5 ngo-Agasti. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba umpostoli, uRoma 10 uyasebenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, angiphezi ngisazoqhubeka ngimthandaza. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi,
udumo uNkulunkulu nokuthula kubantu abathokozelwa nguye. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama, abazalwane basekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Hawu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu oye wayibonakalisa. Ngangena emkhosini ngenyanga kaJuni, umkhosi kade sikuwona. uNkulunkulu wazibonakalisa. Ngingena ngixakekile, ngicela imali. Umntwana unesifundo esisodwa kumele ayosirejista. So kwabe kwavuka isikweletu esingemuva ekusho ukuthi u-NSFAS ubengakhokhanga. Kwadingeka imali ewu-30,000. Lapho angisebenzi, ngayeka emsebenzini ngenza umsebenzi wenkosi. Ngaguqa, ngakhuleka, umkhuleko wango-18 Meyi. Ngase ngivuma izono zami, ngase ngisho kwabaseRoma 10:9. uNkulunkulu wangenzela umusa ngoba ngaguqa ngathi, Nkosi, ngithe isiliva negolide lingelakho, ayikho inhlobo yemali ongenayo. Hawu uNkulunkulu wazibonakalisa abazalwane. Ngiyambonga kakhulu. Wazothumela kukhona omunye umntwana engake ngamsiza ekukhuleni kwakhe, ehanjelwe ngabazali bakhe, ngamsiza. Kanti uNkulunkulu uzovela athinte yena, wafika wathi uzoyikhokha yonke leyo mali ewu-30,000 yasesikoleni. Kuyimanje useyitransfeyile, umntwana useyarejista kuleyo process yokurejista. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu othembekile ngey'khathi zonke. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu iy'mfundiso esakhiwa ngazo kuleli khaya. Siyabonga kakhulu Baba. uNkulunkulu aqhubeka akubiyele njalo, akugcine uphile ukuze kuphile nathi. Amen. Kristu Jesu inkosi. Ngiyabingelela Baba Nsibande egameni kaJesu. Ngithi nje ngithanda ukuletha ubufakazi ukuthi Jesu inkosi. Ngiyambonga-ke nje kade ngisemkhosini, ngisakubona usuku lokugcina namhlanje. Angikaze nguthathe 21 days empilweni yami. Ngiyaqala and uNkulunkulu waze wahamba nami. Bengazi ukuthi ngiyoze ngifike kulolu suku lokugcina. uNkulunkulu esanami, bengalambi, bengahaleli lutho, bengahaleli lutho, bengafisi nje okwezwe, kodwa bengibheka inkosi, ngifunda izwi, ngilala ubufakazi, ngilalela izwi. uNkulunkulu ngiyambonga-ke kakhulu. Ngiyambonga ukuthi ungihlangabezile Bamtsibande. Ngiyakhumbula nje ngisho ngobaba ukuthi u-challenge-ekile, uqhelelene noNkulunkulu, and bengisemkhulekweni ukuthi ngizomlanda. Kodwa-ke kwafika isikhathi la ngizwa khona ngiphelelwa amandla, ngithi hayi, lo muntu ngeke asashintsha, and ngathi nomkhuleko wami awuzwakali. Kodwa ngithanda ukuletha ubufakazi ukuthi ngavele ngakhumbula ubaba ethi ahamba uyolanda indoda yakho kulo mkhuleko. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kuyenzeka Baba, ukuthi uNkulunkulu ubaba ungixoxele ngephupho, noma umbono awubonile
ukuthi besihamba ngathi sihamba ehlathini elide nje, elide kakhulu. Uyacomplain, yena ucomplainayo, uyacomplaina. Mayecomplaina mina uthi ngithule nje, ngithule. Bese ethi sibone iy'ndawo, masifika kule ndawo bese kuba khona indawo eya entabeni. Entabeni yinde le ndawo, fanele sidlule la entabeni, kodwa wabona enye enhle kodwa iya ngakhona entabeni. Uthi yena kwathi akahambe ngale enhle engenayo ihibe, efuna ukukhetha yona ukuthi ahambe yona ngakuleyo ndlela leyo. Kepha mina ngathi mina ngizokhetha le ende umqansa, ngawukhuphuka lo mqansa, ngithule ngingasho lutho. Uthi uyakubona ukukholwa kwami manje ukuthi uyayibona lento engiyenzayo, uNkulunkulu engisebenza. Uthi uNkulunkulu uyabona ukuthi ukhuluma naye ukuthi nansi indlela akumele ayithathe, hhayi leyo shortcut. Ngivele kwathi angikhale ukuthi uNkulunkulu sewuqalile umsebenzi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Mzibande, umama Mzibande, abazalwane bonke entabeni ekhaya lezi, entabeni likaJehova kuyabonelelwa. Nginembiko kaNkulunkulu. uNkulunkulu angithume wona la osukwini emasontweni amathathu adlule. Ngikhe ngilele ebusuku, kwafika ukuthi ake ngikhuleke ngimbuze uNkulunkulu ukuthi kungaphi izono zami zingakanani esengone ngazo. Kulaphi la ngisilele khona phambi kwaNkulunkulu nala ngingakalungisi khona. Ngangisangoma, uNkulunkulu wathi angihambe ngiphendule bonke abantu engangibathwasisa, ngigene door to door. Ngajabula kakhulu ukuthola leyo mpendulo, nangempela ngenze njalo. Ngahamba ngangena door to door, ngijabula ngendlela eyisimanga. Into engijabulise kakhulu ukuthi ngibafice besaphile eminyakeni eminingi esahlukana ngayo. Ngesikhathi ngingena ngibatshela le ndaba, bathuke kakhulu. Kwakhona ukwesaba ukuthi lezi zinto engizikhulumayo kuzona zomuntu ophilayo. Bangibuza bathi usaphila Gogo Gumede? Ngathi ngiyaphila. Bathi ukhonzaphi? Ngasho ngathi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonakala bathi laphi leyo nkonzo, ngabatshela ngathi ise-Richards Bay, kodwa ama-branch asekho namanje nje ngise-branchini yaseWilo. Bazalwane, ngambonga uNkulunkulu, bavele bakhala mangibatshela ukuthi nganidukisa, nganingcolisa. Lahlani yonke lento enganinika yona, nganinika into engeyona uNkulunkulu uthi angize ngizoniguqula. Bakhala bathi senze njani gogo? Ngathi ngizonithatha, ngabathatha nangempela ngabafaka entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Bajabula, nami ngajabula kakhulu. Kwabe ngathi khona ilitshe bazalwane elisuswe phezu kwamahlombe ami. Muhle uJehova, uyinqaba ngosuku lenhlupheko, uyabaza abaphephela kwena. Nahum 1:7. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga bazalwane, ukuthi uNkulunkulu kushaye lesikhathi ngisaphila, angitshela into ezinkulu kangaka. Mina ngicishe ngafa nje ngangambona uNkulunkulu. Kumanje ngikhankasileke, ngihamba umhlaba wonke, ngiyabaguqula, ngibafaka entabeni yendlu kaJehova, ngibafaka ekhaya lezi, ngibafaka entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabaphendula, ngihleli, ngiyahamba zonke izinsuku. Namhlanje ngiphumulile ngoba ngiyabafaka, ngibabhala phansi. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga wena baba umpostoli wavuma ukugitshelwa. Ngiyabonga uNkulunkulu akukhulise. uJesu Kristu inkosi. Amen.